Hheyi bafowethu kuthiwa siyikhandi ziyenzeka. Hawu bafowethu, nangu u-Happy Mashiyana, umfana nje umdlali we-Kaizer Chiefs. So i-Kaizer Chiefs yamrilisa-ke ngey'ndlela nje ey'thile-ke. Kwase kuba nemibiko-ke ebihamba nje ema-social media ngicabanga ukuthi niyibonile nibaningi ebekuthiwa noma bekulindeleke ukuthi lo mfana lo u-Happy Mashiyane ajoyine i-team yale e-Cape Town okuyi-Stellenbosch. Lapho sonke besinethemba khona ukuthi umfana uzojoyina ngoba lapha kuno-Gavin Hunt okuwu-coach amazi kangcono. Yabo koda akwenzekanga-ke lokho. Kuthiwa kumfana-ke lapha ku-Stellenbosch azange bemu-offer any contract lapha shuthi bengamu-offer kanje any contract maybe abagculisekanga ngey'ndlela mhlampe noma ngezinto ey'thile, uyabo. So ngoba phela bekulindeke ukuthi i-Stellenbosch sizomsayina umfana njengoba besukile nje la eGoli waya le e-Cape Town. Bekulindeke ukuthi uzosayina inkontileka-ke ne-Stellenbosch, kodwa lokho-ke ngathi akwenzekanga njengoba i-Stellenbosch sivele sasayina u-Omega Mdaka. So ngicabanga ukuthi bavele bamchitha-ke umfana omdala lapha. Ngicabanga ukuthi umfana-ke cha uneshwa nje ahamba nalo okuyipadinyana nje, yabo. Ngeke intwana izochitheka kwi-Stellenbosch, ichithwe i-Stellenbosch. Wesiphathi beze bekususe la eGoli uye le e-Cape Town, ufike le mawufika nje bengakunikeza inkontileka. Kubuhlungu ukuvela le ntwana lena yazi ngiyayizwela kakhulu yazi ngoba phela nayo isemsebenzini lapha ifuna umsebenzi. Kubuhlungu phela ukufuna umsebenzi ungawutholi, uthenjiswe kuthi sekumele usayine amankontileka uphinde ukubhayiziseke nje ngento encane ongayiqondi nawe ukuthi kungayini. Sithi mfowethu qina mbhemu, qina Happy mfowethu okukwehlelayo kuzondlula. Asithembe ukuthi inkontileka noma nje iqembu uzolithola la ngoba phela maningi ama-team angakasayini. Ngicabanga ukuthi uzoyithola nje iqembu, usasemncane. Hhayi iqembu uzolithola mfana omncane, uzolithola nje khululeka. Sikubeka emthandazweni nathi, khululeka mbhemu. Hhayi nibe nobusuku obuhle ngani zakwethu, ngiyabonga.